Yebo. Bafethu thokozani. Kuni nonke lena enazi Solomon inyanga. Ngizwa njengominyanga. Kuthi umfana losemusha lozalwa inyanga esekhona namanje lengavela kuma social media kodwa leGqilaza. Engisho bafethu ngokukhulu ukuzithoba nokuzihlisa. Ngicela ukunitshela nje ngoba ngiyazi ukuthi nina ngami ngidlelana. Lapha abantu ke mina labahlukile kakhulukazi abantu abangakhulumi kakhulu social media. Yeah, I know inamba yami you guys ni share kakhulu. Ngokukhulu ukuzihlisa nje ngokukhulu ukuyithoba. Ngicela bafowethu kubo bonke abantu balihlezi betshela abantu ngami mina nawuzakeni ngiyathanda ukuthi ungavezana uthi dokotela unjani ngifuna ukuza kuwe ngathola nini. Mina moza kum number 1 I have to make sure ukuthi ngazi ukuthi uza ngani uphathwa ini na ufika la emakhosini uyabona into nje bafethu before sikhulume nje deep kakhulukazi ngiyabona ne WhatsApp niyathi kodwa moza la kimi kumele ngazi udingani ufunani yabona into kanjalo ngizokutshela ukuthi phatha lokho nalokho kunezinto eziphathwayo nawudinga ukuthi uze la esigodleni awuvesane nje dokotela ngifuna ukubona ungibona udingani ukuhlola uyi300 nje kodwa but nalapho kadibeni uzongumhlahla uze ngani kodwa ukuhlola nje normally nje general nje uyi300 0727447804 thokozani ngithanda ukudlulisa nje bafethu angini makhosi